umlela ethole khona lo masentinyana azowenza umehluko uyile right ukuthi uyabheda noma unjani but imlayela endaweni right into engisho yilokho cost kakhulu bafuna ukusupport umculo nje mawukhokha usandi ku Spotify ngenyanga uyakwazi ukulayela wonke amaphume nakaphuma lonto u65 rand day 1 lapha inkinga lana ngathi sibuye singazwani asiphiki isiqiniseko ekusupporteni umculo siyakuthanda sonke ukusupporta umculo vele siyawuthanda umaskandi uye phambili kodwa sila nokuthi sithi sisuma sibheke into esothi siyayenza kanti sibuyisele emuva singathi sisuma umaskandi phambili kanti subuyisele emuva uyabo sibheke into enjengalezo ukuthi asibheke phela nathi ukuthi hayi ngoba kuyingoma kaKhuzani nanoma iphi ingoma bengizoyisho lento ukuthi angathi ngoba sithi egameni lokuthi sithi sikhuphula umaskandi sifuna umaskandi waziwe kodwa sibe sibona nathi ukuthi into esoyibeka lapha ebantwini akuyona into engabe sibeke ebantwini uyabo fanele sibeke into okuyona ebantwini kodwa mfoka mfowethu kodwa into awuyibheke okay kulungile ake sithi ingoma yaKhuzani umbhedo ngendlela ofila ngayo ayisithi le ngoma yaKhuzani umbhedo okay kulungile ke iyabheda asingasho ukuthi no ngenza isibonelo ngithi hayi iyabheda yabo ake sithi ke senihlulwa yini ukuthatha le kuyikholelo ukuthi imnandi nihlulwa yini ukuphusha yona wesiqiniseko ingoma iyadlalwa ingoma ngendlela efanele idlalwe ngayo uyabo ilento mina into engibalekela ukufakela abantu ingcindezi ukuthi kufanele manje abantu abalandeli bamthandeni bafakele ipressure manje ngoba nakho abanye bashaya imiliyoni in 1 day maku 1 day noma 2 days sekufanele laba bafakele ingcindezi ukuthi manje bona beshaya imiliyoni ngehour uyayizwa lo kusho ukuthi abantu bazoyeka imisebenzi phela beboleka imali bethenga ama data befuna ukushayela umthandeni imiliyoni ngehour uyayibona lonto but mnewethu ayikho into ongathi uyayicomplainela ngokuthi umiliyoni ayikho ngempela mnewethu into esingacomplainela hayi angicomplain mfowethu sababongela yebo mnewethu nene kancane awuvali mic kancane nene mina wemvela sengisho umthandelo yazi ukuthi siyamthanda uyazi futhi ukuthi sabalandeli bakhe beqiniso uyazi ukuthi simile naye ingakho naye yosezemile kodwa uyazi futhi angeke siyidlala into ebhedayo ngoba sithi thina sikhuphula yena lento ebhedayo yebo nami ngimlapho ngiyakuzwa lokho mnewethu nene baba niyaphila kodwa nonke akaphila mnewethu saphila webhuti hayi cha siyancenga nami cha ngiyabuka ngithi awuthi ngicelela ukungena ngiyabonga ukuthi ungamukele mfoka baba ngibuka ingoma yangapha kaGuqa nansi seyilenzile imiliyoni ngosuku mangithi ngiyabuka impela cha bekugijinywa ngempela kuphushwa la ukuthi igcina ifikile la ifike khona mawuthi ayibhekisisa kahle lento lena cha siyakubongela njengoba umfowethu nje ukuthi umaskanda uthuthuke bekwazi ukuthi nabathola isinkwa ngendlela okwenzeka ngakhona njengoba nje nakho nje sekwenzeka ama views siyakhona ukungena koma YouTube sibabuke kufana nokuthi siyabathenga njengoba umfowethu esho nje kodwa masizoya ngokweqiniso iParis idlalwe ngokothando bengaphushwa lutho lapha futhi bengekho into ebekuthiwa nje ake sikhombise obani ukuthi sikwazi ukwenzana beyidlalwa nje iwona wonke umuntu ngaphandle kaMaskandi mawuthi uyabheka umbono wami nje loyo siyababongela kubona ukuthi ke bagcine abantu bevuleka noma thina sivuleka esithanda uMaskandi ukuthi sibone ukuthi hayi nathi singakwazi ukuthi laba abaculi bethu sibadlale la ku YouTube sibaphakamise kodwa nje mase sekuzosebenza umona kangaka Takuona umona uyazi uthini wenene lo mona noma kuwumona kodwa umona ofunakalayo lo for ukuthi umculo ube ne-challenge ngoba into ebalekile ukuthi akhuzani mabekwazi ukugqiba igebeleni nizohlulwa yini nokugqiba
igebe labo. Into ebalulekile le ithatheni kanjalo bafowethu. Musani lento ukuyithatha ngenhliziyo. Dlalo right lo ozoyisa umculo phambili. Ngiyanicela ukuthi niyithathe kanjalo please. Sizoyithatha kanjalo mfoka baba. Ake siyithatheni kanjalo kodwa manje ndoda. Phela mana mnewethu. Phela mana mnewethu. Lento idinga ifone. Ayidingi nje izinto eziningi. Lento eyenzakalile idinga only phone data ube no TikTok. Ube not to do TikTok, ube no YouTube. Ikho uyifuna ngenawo YouTube. Ungene ku-YouTube ustream ingoma. Ifuna lo nto leyo. Yini manje sinzima ngaso sokufaka i-complainelo ngoba lento idinga nje into encane kabi. Uyiwena nefoni, uYouTube, ustream ingoma, idinga nengoma emnandi. Idinga nengoma emnandi mvela songakushilo lokho. Idinga nengoma emnandi, hayi ingoma ebhedayo. Ngizobuza la, ngicela ukubuza nje ke nami la. Okay, kusho ukuthi manje asingabe sisayibheka manje ingoma. Ake sivele nje siye ngokuthi sithanda ubani. Busho ukuthi ngisho ngangena kudlalelo yakho piano kuhlekwe kusho ukuthi sovele sifaka ivoti thina sisistream. Lokho ukuthi manje kufanele kwenzeke. Kodwa kanjalo kumele siyenze kanjalo manje. Unabalandeli bakhe abakuthandayo lokho noma kuthiwa abakuthandi kodwa bazomsupporta noma enjalo. So ayifani nawe lento ekhulumayo abantu. But ayifani nawe lento ekhulumayo ngiyala. Ngisho kuthiwa kufani nami mmeli abamthanda nje. Hayi. But bamthanda le uzophikisana ukuthi bayamthanda. Manje kumele sithini kumele sikhiphe amavidiyo sithi ningayi obuye ku-YouTube ayikho efana leyo. Uyazi lento lena Khuzani yaphethe ningayi ku-YouTube ayikho into efana leyo. Ake nibuyele emuva bafethu niyo support ingoma yamaqhawe lapho ethi angekho yofana naye ha. Nakho kuthiwa ingoma iphusha bafethu.